Ebe. Uzu. Abe. Safisa kile. Liva. Liva. Kulesa como chevu. Oh, biyadlalsembi bo. Sithi namhlanje ke ake sithi ukulunguza udaba lokuthi iqambeke kanjani le ndawo nokuthi ibizwa ngani le ndawo Itheku. Wonke umuntu uthi mayeza lapha edolobheni okuhlala kulona ukhozo olumaphiko athi uza ethekwini kodwa Itheku liqhamuka kanjani na? Kuyavela ukuthi kudalo kwakade kuhlala abantu bakwalithuli nabakwacele kule ndawo yasethekwini okwathi uma bebuka ichweba lemvelo lalikade liveli khona lingakanwetshwa abelumbi kwatholakala babelibuka balibona lime njengento ethi ayibe samankwahla enkunzi kodwa inkunzi enenkwahla elilodwa ngoba engathi elinye alikho base bethi mabeyibuka le ndawo bebuka nephesheya lapha nalathiwa khona isebluff kodwa ngokwesintu kuthiwa isesibubulundo base bethi mabebona ukuthi ayi ngeke ngathi le ndawo imise kwetheku base bethi ke isethekwini kusho basibefaka undaweni kwase kujika ukuthi ethekwini ingakho ke yaqambeka kanjalo siyakhumbula ukuthi umeya wakudala nje uObed Mlaba wayezethi unamahloni ukubiza leli gama letheku mayibuza ukuthi yini Itheku kanti kusuke kusho lapho inkunzi enenkwahla elilodwa kuyenzeka kwesisikhathi mayithenwa bese kusala inkwahla elilodwa iqambeke kanjalo ke indawo yasethekwini igama Itheku lisukela echwebeni ichweba elimise kwalo inkwahla lenkunzi enenkwahla elilodwa sibambe lapho kwa namhlanje elami igama ngingusithembiso kaGwejobomvu wakwaShangase umzukulwane kaMvula lena Imvelaphi